Sizofela emanyaleni phela. Ngoba ungibona nje ngikhathele bengithi ngisazoshaya amanzi. Anginendaba ukuthi kade uyephi ngasiphi isikhathi. Okubalulekile engikuzele la. Minister, minister, minister. Yekeni manje. Nginezinsuku ezanele kabi ukuthi uhlanganise zonke izinto zami. Namanje uzongitshela ukuthi awuphethe ngokwami. Yayila lana. Ungaphindi ushayise la. Mekwaphindwa shayisa la. Abafana bami bazongiyisa goqa nyana. Ngizwakala abafana? Ngizwakala. Abafana. Please, kanye notshwala la. Mali yami ikhona. Ish, bros, khona uzobe ngithi ngicela nje ukwenza la ngiza kuwena. Hayi, sengikho. Pinda sejubane la. Hlangane nami esihlonyane somkhosi inkanyamba. Gilekejani phansi lamaphanda. Mathuba omsebenzi awasekho. Ngimisuka ikhanda, ngimisuka ikhanda. Iphethe le. Uyiphanda manje. Yes. Yeah, oh mina ngiyoshisa impepho emsamo. Vuka dlozi lami. Oh mina ngiyoshisa impepho emsamo. Vuka thonga lami. Oh mina ngiyoshisa impepho emsamo. Vuka dlozi lami. Wedlozi lami akudeda ubumnyama kuvela ukukhanya. Kuvela ukukhanya. Hayi wedlozi lami. Wedlozi lami akudeda ubumnyama kuvela ukukhanya. Kuvela ukukhanya. Hayi wedlozi lami. Wedlozi lami. Yeah, dlozi lami. Akuvela ukukhanya. Kuvela ukukhanya. Vela ukukhanya. Hayi wedlozi lami. Ngiyashweleza kimi. Mana. Mana. Mayazi, ukephi umlondazi ngifuna ngisize lana ngale activity le. Ma. Mana. Hawu indawo manje ma usazela emadlebeni. Hey mntanami, ngikhathazekile. Umlondo uhambile. Hayibo, umlondi ma. Hayi, umoya wami nje uphukela umlondo uhambile. Ehambile umlondi ububona nawe Ma, umlondi. Bengamphethe kahle. Umlondi uhamba kanjani mina engangitsheli njengosisi wakhe ma? Uyenza kanjani umlondi lento ayenzayo kumina? Hayi uthe usafuna ukushawa umoya, ayingamdedela nami mntanami. Ngoba ngibona ukuthi ayikho phela into engizoyenza mese ashawe umoya akashawe umoya. Ubaba ma. Ubaba ma. Ubaba wakho mntanami. Ubaba uzothini ma? Hey, amagazi mntanami, ngiphethe nekhanda nje, angazi. Kodwa ngibona ukuthi lento asimfihle wakho angayazi. Ngobazi. Fihlo fihlo. Wesandile. Ma! Ngiyeza ma. Ayibo, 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 Macele, Macele, ima, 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 ngizokulungisa mina. Ima, ima kancane. Thatha ukudla. Nanka namanzi ngikhathele namanzi. Sandile mntana. Yebo mawami. Ngiyabonga ngakho konke lokho ongenzela kona la endlini. Unginakekele, ungiwashele, ungikwenzele ukudla. Lo msebenzi wenzayo nje umsebenzi wentombazane la endlini. Ngiyakucela ukuthi uqhubekele phambili nalento oyenzayo mntanami. Kulesimo engikusona nje uhlale unginakekele njengoma wakho. Khululeka mawami ngiyakuthembisa ngizohlala ngikhona eduze kwakho ngaso sonke isikhathi uma ungidinga ngiyobe ngikhona. Ngiyakuthembisa mawami. Qhubeka ma udle ukudla kwakho ngisoba amatasa ngale khishini. Fihlo fihlo wani mangobese. Eh baba eh. Hey man. Mina khuluma. Lutho mina baba. Awazi lutho? Sikufihlwayo. Khuluma man. Baba Ngiqaqe ibhandi. Mana. Ngiqaqe ibhandi. Hayi baba ungayishayi ingane baba. Khuluma. Ungayishayi ingane. Khuluma man. Umlondi baba eh. Oh ubumlondi. Khuluma. Lutho mina baba. Angazi Baba baba umlondi. Uyofuna umsebenzi eThekwini. Uyofuna umsebenzi. Eh. Umsebenzi sinamnam nosophosa. Khuluma man. Ubhuti wakho wena. Baba uthe uyofuna umsebenzi eThekwini. Umsebenzi? Uyazi baba. Mangobese uvuma kanjani ingane yami ihamba ngaphandle kwami? Ngaphandle kwethu ngazi. Bengazi baba uthi. Usuthathe inqumo mangobese. Bengazi awazi baba bengithi. Usuthathe inqumo ngaphandle kwami. Baba ngiyaxolisa baba. Hayi man. Kanjani? Hey man, yes sis. Hey. Awesibhamu ngitshela ungambona wena lo Fred. Eh bawasayina nko. Wayengeke ngasayini wathi sobathi. Hayi ngiyanazi boy, ngiyanazi boy, ngiyanazi boy. Umile zaselokishini, sikelile zasemeyivili, sikelile zaselokishini, young ass, bathathe intwana yami. Yazi ngisikhathi nazi lezi ngane ngicabanga. Sanibona. Cela ungidlalele enhla angizange ngokucela ungidlalele. Awuzange ukukanjani umngane kusikhombe ngemva. Zir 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 ehlisa umoya boy ehlisa umoya ehlisa umoya. Vale boy vale vale boy. Vale. Okay ngiyacela ehlisa ngicela ukukhuluma la ngicela nje. Ngoba ngicela ukuphumelela naye. Okay, angileseka. Bese into engilethela la bengifuna ukutshela ukuthi ngigcwele ngapha. Ngalesi sikhathi ngiqala ukuthi ukubona ngiphethe isibhamu ngikhomba. Ingoba mfethu angikwazanga ukudubula ngoba yazi mfethu ngiphele ngisho amagama. Kodwa kumele ukwazi ukuthi ngenza noma ngabe yini ukuze ubone ukuthi mfethu ngizimisela ngani ngokuba nawe. Ngiyakucela mfethu, cela ukuthi uthathe nansi inamba mfethu. Ungifonele ukuthi mase ucabangise kahle. Zero boy asiyifake boy. Awubheka ngibizana yini la usufuna ngidubula yini? Hayi bo, kakudubula kanjani kodwa? Uyazi phela ukuthi wena udlala la enhliziyweni yami. Uthi nje yabo isikhathi sokuthi mina nawe sibe ndawonye sitholakala kalula. Uthi nje mina ngiyazi phela yabo. Sithemba. Yeah. Sokuyakezela khona phela la. Yeah, iyafana lento. Ngisho isendlini ikuphi? Iyafana lento. Truck truck. Hayi, lungile vele. Kodwa nje hawu. Nesibindi. Lungile it's fine. Hayibo. Hey man. Kwenzakalani la? Ubhuti wami lo. Ubhuti wakho lo? Sisi wami uthi uma uqala ufika emahleni emahlathini buka nje usufuna ubhuti wakho athe ibhamu. Lala mfana wami. Sisi wakho omdala kabi ngokuthi ungaze ulokhu umlandelana. Akuyona ingane le. Waphinda mfana wami wakwenza lokho nangelinye ilanga. Uzodubuleka sana. Yes. Awungitshela wena. Ucishe uhambe nje ekhaya. Ngitshelani, ngitshelani. Hello? Yebo, ngikhuluma no-Enhle, u-Enhle wami nezinamba yakhe ephuma esikoleni. Ngisacela ukuhlangana nawe bandla epaki ngo-2. Ngicela ukugcina isikhathi ngoba nami le ekhaya ngizonyonyoba. Hayi, okay, sibonana khona-ke. Balkoni yakho le, uyibuka yonke le balkoni. Alright. Ila uzokhupha khona ikhanda. Nabo kid. Khuleka. Masitende uzoxoxa nami. Sukela manje indlu yakho. Ayijongana. Sizobonana. Sibonge, sibonge.